Kwabe, welcome to Gagasi FM. Siyabonge. Qhawe lami hayi kuyintokozo fethu kumsombuluko ukuthi ngizobala njengenjwayelo. Siyambonga uNkulunkulu. I've always seen your videos on social media. Postil Uvuma, now Postil. But today I have the front row seat. Give VIP namhlanje. No fethu kuyisibusiso nje nami I've been marveling fethu seeing your work and siyambonga uNkulunkulu ukuthi nikhona eniyamrepresenta kwi-industry kanje siyabonga. What are we talking about? What is our discussion? What are we tackling? What walls are we breaking down? What barriers are we breaking? No, mfethu namhlanje ngicabanga ukuthi ingxoxo yethu izothinta abantu abaningi mfethu ngoba ayibhekile kwi-industry yodwa noma kuma levels athile. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu ongayilalela le message ikhona into angayidropa kuyona. Mhlawumbe nje ungidlalela mfethu kuthiwa khona insizwe yayiqashiwe ukuthi izonquma ihlahla, you know. Insizwa nje lena mfethu yathi ifika yanikezwe imbazo kwathiwa nanti ihlathi mfethu socela nje umsebenzi wakho ukuthi usigawulele ihlahla, you know. Kuthiwa usuku lokuqala lensizwa yakwazi ukuthi inqume ihlahla ezo-15 okuyinto yachazisa umphathi wayo waba impressed ngalensizwa ukuthi wow, this guy is dedicated. The following day umfethu enelukuluku eqhuquzelekile wathi uyafika mfethu wathi uzonquma ihlahla and then kwasekushayeka ihlahla ezo-15 from 18 to 15 yabo lento le one concern lo mfethu but waseyitshena ukuthi no, the following day ngizokwazi ukuthi ngibuyele kulowa 18, you know. Wabuya mfethu the third day enelukuluku mfethu wathi uyanquma ihlahla kwawa 10, you know. Wasebuyela kumphathi wakhe se-concerned ukuthi umphathi wami nginenkinga la ngiyazama ukuyimisela kodwa ihlahla ongazothi ziya ngokuya zingawi ngendlela ebengilindele. Umphathi wakhe wasembuza umbuzo owodwa ukuthi ugcine nini ukulola imbazo yakho, you know. Ugcine nini ukulola imbazo yakho mfethu? Ngicabanga ukuthi yona ngixoxo ke mfethu sibe nayo namhlanje. Baningi abantu mfethu bafuna ukwenza izinto ngokujwayela nangakwe experience but uthola ukuthi ithuba lokuthi umuntu athi ukuma kancane alole imbazo yakhe akalenzi. Ukungalenzi lelo phutha leso sikhathi sokulola imbazo ikhona ukwenza ukuthi ngisho usuqualified mfethu uhlonishwa but uyibone mfethu ubuthundu, you know. Ezinye zezinto lezi engeke ngayibona kakhulu even nakumina kwi-career. Ngiyakhumbula ngifika mfethu mangithi ngiyabuka zikhona izitifiketi ezingibhekhayo ukuthi no, this guy studied this and that. But uma usuthi uyabuka i-execution especially kwi-corporate world ubone mfethu engahambisani ne-accumulation of izitifiketi oyitholayo. Why? Into oyifunde 10 years ago mfethu uma ukuthi awubi nakho ukuthi uhleze u-acquire information, u-acquire knowledge uzoyithola mfethu usifake isikhathi kuleyonto but mase kufana kuphuma ama-results angaphumi ngendlela efanele. Why? You are not taking your time ukuthi ulole imbazo yakho. Mfethu into engifisa ukisho namhlanje ukuthi wonke umuntu ofethu onento ayenzayo kufanele aqaphele ukuthi kunobungozi ukuthi uperforme kakhulu more than you rehearse, train or sharpen your skills. Uma mfethu ngashiwa umdlalo webhola yabo nje mfethu ngeke ngathi mangenza ucwaningo e-UK abantu abaningi bayibuka ama-team ase-UK i-premiership yakhona laphana bathi mfethu an average player mfethu trainer 5 hours a day. Even though isuke yazi kahle mhlophe ukuthi nge-weekend izodlala u-90 minutes kodwa imi-trainer 5 hours, you know. Uma uzoshumayela kakhulu then you spend time with God or reading the word ikhona into ezohamba ivele kuwena. Ungaba mfethu i-expert entweni ezithile but uma ukuthi ukuba i-expect kwakho akuhambisani nesikhathi sokufaka i-effort sokuthi ube ne-understanding better ngento yenzayo. Siyalifunda iBhayibheli liyalisitshela ukuthi uJesu befika perform ama-miracles enze zonke izinto but he will withdraw from the crowd, you know, to sharpen your skills. Uhlezi ukhuluma nabantu bani ukhuluma nawe, yebo lento le kubalekile ke to sharpen your skills. Khona insizwa mfethu ngake ngafunda incwadi insizwa yaseNigeria le isihloko sencwadi ngizosibiza nje ngizothi capitalist N because igama ngifuna ukulibiza liphelele. One of the things he said, this guy what an average master's graduate mfethu kuyavela ukuthi the last time they touched the book was when they were preparing for exam. Yebo lento le okusho ukuthi bakhona abantu abafundile but uma usuthi yabuka mfethu abekho updated, i-software ayikho updated. Why? Because wena wagcina ukufunda the last time ubhale exam could have been 5 years ago or 10 years ago. So sharpen your axe mfethu.
lola imbazo yakho ukuze ube ne-influence efanele. Sengiye ngasekugcineni mfethu, abantu abakwi-corporate world kubalulekile ukuthi you read articles, read ama-journals around the-field okuyo. You know, uma kukhona abantu abakwi-field yakho, buka kubona ukuthi iziphi izinto abazenza, ikuphi okusha sebekwenza, funda kubona. Uma kunama-conferences, attend those conferences, learn new strategies mfethu in order for you to grow, because ama-businesses and every other thing mfethu iyashintsha. You can't use izinto za-10 years ago kwi-business world yanamhlanje, because things are forever changing. You need to sharpen your axe. U-Abraham Lincoln mfethu wayengumongameli wase-America. Enye izinto azisho mfethu powerful uthi uma unginika u-6 hours ukuthi nginqume isihlahla, what I'm gonna do ngizothatha 4 hours ngilole imbazo, and then u2 hours iwona ngizosebenzisa ukunquma isihlahla. Uma ibuka le nto ngathi ayenzi sense, because you think you know, you just need to spend time working and working, of which is not bad, but ungakuneglect to sharpen your axe. Uthi Abraham Lincoln, uma unginika 6 hours ukunquma isihlahla, ngizothatha 4 hours ngilole imbazo, and then that 2 hours iwona ngizosebenzisa ukuthi ngilole imbazo yami. I-message yanamhlanje leyo, whether umsakazi, whether upresident, whether uyinkosi, whether ubani, ugcine nini ukulola imbazo yakho. God is love. Siyabonga kakhulu. That is the message yanamhlanje. God is love. Thank you so